uyilungisile, usebenzile Khuba kule album, uzilungisile mfowethu, uzilungisile emaphutheni amaningi obusuwenza engenziwa nguwe, enziwa ngoproducer, enziwa ngonjiniya, enziwa ngabantu abayizikhulu abakuthandayo, abakukhonzile, abangicabanga ukuthi mhlambe baneqhaza ezintweni ezithile empilweni yakho. Ngifuna ukukhumbule ke Khuzani ukuthi ngesikhathi ufika emculweni wawungabazi laba bantu, awufikanga nabo. Ukuze uvikele igama lakho kuzofanele uhlehle ubuyele emuva kule album. Le album iyisisekelo sokuzilungisa, ubuyele kuKhuzani lo thina esamthanda ethi bahluleke bonke, esamthanda ethi nje emnyama, esamthanda ethi amambuka, samthanda, samlalela, samdlala, sasihamba ngawe thina masibheke emakhaya ngoba wawuhlabelela, hayi indaba yokudlala. Okuhle ngawe Khuzani ukuthi iphimbo lakho lisekuwena, okuhle ngawe ukuthi ingqondo yakho isekuwena, okuhle ngawe ukuthi ungowasenkandla, usengowasenkandla. Buyela enkandla Khuzani, buyela nje enkandla, buyela enkandla, buyela kuma-album akho amadala uyoqala phansi ngoba kule album uzilungisile mfowethu, iyaphila le album yakho, uzilungisile kuyona. Nansi into ofanele uyenze mfowethu, eyokuqala lethi engithi buyela enkandla, ngithe izintathu. Buyela enkandla, uzoba right, uright, unephimbo, akekho umuntu onephimbo likaKhuzani, akekho. Ngoba uKhuzani, so angiqhathanisi umuntu ke la, akekho ngimqhathanisa nomunye, akekho kodwa onephimbo likaKhuzani. Okwesibili Khuzani, kuzofanele ukuthi uzame ukulungisa ubudlelwane bakho nomuntu uyenziwa. Hambani niyohlala phansi nomuntu uyenziwa, nikhulume a business relationship, ningaxolelani. Konke nakukhuluma nixabana, nithukana, nibhinqana, nenzani, ningaxolelani. Hambani niyohlala phansi nikhulume i-business deal. Okugcina mfowethu, bizo lami, ngenhlonipho nothando lwabafowethu, hlukana noMcineka, hlukana noZuma. Hlukana nabo ngokomsebenzi wakho wokuba umaskandi. Uhlangane nabo kokunye okungawuthinta umaskandi. uZuma angimazi uZuma, kodwa uMcineka ngiyamazi. uMcineka indoda ekahle nje kimi, engakazi ngiphoxa ngalutho, engenalutho. Kodwa inkinga uMcineka sometimes uposta izinto ezikwenza wenyanywe ngabantu. Uposta izinto ezenza ukuthi wenyanywe ngabantu. So ke angazi ukuthi ngokomsebenzi wakho ungena kanjani, ngokuba umlandeli kuhle, kodwa kukhona izinto obonayo ukuthi ngendlela kwesinye isikhathi akhuluma ngazo nangendlela aze enze ngayo kwezinye izinto eziphathelene nomcimbi esuke yenziwa, wenza ukuthi ugcine wenyanywe ngabantu. Lokhu ke ngisho uMcineka nginayo ngisho encane inkinga nayo, umfowethu siyafonelana naye siyaphila, but ngikhuluma ngokomsebenzi kaKhuzani. Phuma kuMcineka, uphume kuZuma, ubuyele enkandla, uzama ukulungisa into yakho nomuntu uyenziwa, niqhubekele phambili. Nenze a business relationship, not a friendship. Nihlangane estudio mhlani yosebenza, makuphela lapho nifulathelane, ningafonelani, ningenzi lutho. Bonke abantu abasebenzayo emsebenzini, hamba kuyo yonke imisebenzi okusetshenzwa kuyo. Abantu abathandani bayasebenza, hamba kuyo yonke indawo la kusetshenzwa khona. Ekubafica abantu beqabulana, bethandana, bengabangani, bencomana, benzana yonke le lutho. Abanye abakhulumisana, but they understand the business, the cause ebenza babe ndawonye. Anginalo inxa noZuma, kangimazi, akaze ngikhulume ngisho naye, angimazi. Anginalo ngisho lincane inxa noMcineka, uMcineka ngiyamazi, ngike ngisebenze ngisho kwamanye wama projects akhe, but ngikhuluma on a business perspective. Angikhulumi ngenzondo, angikhulumi ngokunyanya umuntu, angimnyanyi, angifuni unyanya uZuma, angifuni unyanye uMcineka. Kodwa buyela enkandla Khuzani, buyela enkandla mfowethu, uyoqala phansi, uyoqala ngale album oyikhiphile. Uyabona le album oyikhiphile iyona album ezokulontsha kabusha. It's a resurrection album. Uyavuka ngale album, uyavuka.
iphutha nje selenzekile ukuthi uye emsakazweni uyokhuluma amagama obekungafanele waphimise njengomuntu osemculweni. Uyabona, njengomuntu osemculweni, that is a career assassinating statement. It's a career assassinating statement. Uma kungenza